no longer a slave to fear. You know why? Because indeed I am a child of God, and I know that, and I know that there is nothing else that would convince me otherwise. Angikubingelele mlaleli womsakazo evuma 103 the adult radio for the young at heart. Mina udidingwa kaNkosi nginawe ngalesi sikhathi koze kulamule lona ihora lesikhombisa. Namuhla ke angihambi nobaba ukhoza ngenjwayelo, kepha ngihamba nobaba onimjwayele kakhulu. Iphimbo lakhe nihlale nelizwa ngaso sonke isikhathi, ubaba uMhlongo. Mina naye sohlala nawe ngale appointment divine, i-appointment esihlale sipha umdali njalo ngamasonto. Umsakazo iwona ivuma 103 the adult radio for the young at heart. Uhlelo it's Sound Doctrine Hub. Sabona mlaleli epinapi la khona sithatha intambo kumfoka Ramputa uDaviola obehleli kulesi sigqiki kusukela izolo kuze kufike namuhla eloke ebambile into yakhe. Siyabonga kakhulu Roleboa kakhulu wena kaRamputa. Hamba mfana uyophumula ekhaya usuyicabile yakhe indlela. Njomani sawubona. Siyabingelela mfundisi, sibingelela kakhulu abalaleli beSound Doctrine Hub kwivuma FM. Kwintokozo ukuthi siphinde sibe ndawonye. Kwintokozo enkulu kakhulu Njomani, wena awudinge introduction, sebakujwayela abalaleli uhlala ukhona futhi sazoba nawe nje isikhashana eside. Namuhla ubaba ukhoza uthe akathathi nje ikhefana elincane kunezinto zasekhaya asayilungisa ezidinga yena njengobhuti omdala wasekhaya. La ekhona mfethu sibekela amakheke nenyama, singabulawa indlala sodwa la, kodwa la ikhona baba ukhoza sinaye, siyamkhulekela kakhulu. Njomani ngiyafisa mfethu ukuthi namuhla sikhulume, angenza disclaimer before ngibeka isihloko sethu sikhuluma ngaso namuhla. Sisesikhathini la amabandla athanda ukwenza izinto ezinhle enza izinto ezinhle ikakhulukazi, angisho njalo ngithi ikakhulukazi kwabathile ebuholini nobuholi bonkana baya appreciate benziwa yonke lento. And ngithi ngenza disclaimer because angifuna abalaleli bangizwe kambi ukuthi ngithi yimbi lento eyenzakalayo. Cha, angithi yimbi. Into enhle impela ukunakekela ibandla. Umbuzo ke okuyisihloko sethu ngifisa sikhulume ngaso namuhla nawe lapha ekhaya engafisa ugxile kusona engaxolisa ukuthi ingabe ibandla linayo yini irresponsibility yokunakekela abantu. Uma linayo leyo responsibility, ibandla line responsibility yokunakekela ingxenye ethile yebandla, noma ine responsibility yokunakekela lonke ibandla. Ibandla line responsibility yini ukuthi liyenze lenkonzo kungabi nomzalwane oswele. Mangithi kungabi nomzalwane oswele, ngithi akunabi namzalwane oswele noma ngabe yini engamlekelela empilweni. Akungabi namzalwane oswele ingubo yokugqoka. Excuse me. Akungabi namzalwane oswele isicathulo. Akungabi namzalwane oswele itransport kunabazalwane abanezimoto eziningi abayibhaka emakhaya zingasebenzi. Akungabi namzalwane oswela ukudla alale ngendlala kube nabazalwane abakwazi ukuyitika baye emahotele baye ema-restaurant amakhulu. Ubaba Majole Empangeni ngiyamuza athi kuphambane nezimfoloko kumnandi, kanti umunye umzalwane ekhaya akanalo ngisho neqebelengwane. Uyini umsebenzi webandla? Mangikhuluma ngomsebenzi webandla ngikhuluma ngomsebenzi wabazalwane
ngikhuluma nge-responsibility yabantu abazibiza ngamalunga womzimba kaKristu as individuals. Ngikhuluma ngabantu corporately bazibiza ngebandla thizeni, Sound Doctrine Fellowship, Assemblies of God, Methodist, Catholic, whatever you call yourselves, nihlanganyela ndawanye thizeni ngenhloso eyodwa yokukhonza uKristu. Umbuzo uthi ninayo yini responsibility? Mina responsibility niyithathaphi? Sikhombe ezwini ukuthi yebo ikhona responsibility, naku la ezwini ukuthi makwenzeke njalo. Sikubone ukuthi kuyi-commandment noma yinto nje abantu abathanda ukuzenzela yona. It's voluntary, you know, they can do it if they want to, they don't have to do it if they don't feel like it, you know, akunacala. Sikubone lo ukuthi makuyi-commandment, ikuphi le commandment, ubani futhi onikeza lo myalezo. Uma ungenziwa lo myalezo yini umthelela wakhona, because uma uphula umthetho kufanele kube nesijeziso. So i-individual uma ingakwenzi, ibandla liyakwenza yini? Uma lingakwenzi kuzokwenzakalani kulelo bandla? Ebese sithi why ke melilenza lenkonzo, ibandla meyenza lenkonzo yenzelwe abathize kuphela, kungenzelwa abanye. Uma ngabe i-commanded, asibone ezwini ayicommandele wonke umuntu, ingacommandele umntakabani nezikhundla ezithile. Uma ingenzeki, mayingenzeki for everyone. Futhi mayingenzeki for everyone, asibone ukuthi kuzokwenzakalani ngalelo bandla uma ngabe kune commandment esezwini ethi ibandla line responsibility ye welfare, yenhlala kahle yabanye abazalwane. Kuza kanjani ubaba uNkosi abe neloaf yesinkwa, ubaba uNjomana angabi nasinkwa altogether, noma ubaba uNjomana abe nehalf yesinkwa, ebese kuthi iasha noma ikhagadi yethu esilekelela ukuthi kungantshontshwa imoto zethu sipake kahle, leyo khagadi ayinaso isinkwa at all. Isinkwa sinonjomane nokhoza nonkosi kuphela. Yiloko ngifisa sikhulume ngako namuhla Njomani. Kepha-ke ngenjwayelo phela thina la ekhaya uma sikhuluma ngezwi likaSimakade siyayisicele yena Belu ukuthi asilondoloze, asiholele nasezwini lakhe, ebese sithi thus says the Lord. Njomani. Asikhuleke. Baba wethu olungileyo, siyakubonga ngothando olungaka ngenkosi yethu uKristu Jesu osilethele yena ukuba azoba umhlawuli wecala lethu eliyisono esisiholele ekufeni. Baba wethu onamandla onke, siyabonga ukuthi ubonile ukuthi asingeke sikwazi ukuzisiza thina ngokwethu, wakhipha okukhethekile kuwe ukuze ulande isoni esiyizo ebesingeke senza lutho ukuzisondeza kuwe. Nkosi, namuhla siza kuwe ngesibindi ngoba siyakholwa ukuthi impela singabantwana bakho njengalokhu izwi lakho lisifundisa kanjalo. Ntambama uNkulunkulu wethu, sibonga abalaleli obalethe kulomsakazo, kule program okwabazolalela ukufundisa kwakho, bashiya zonke izinto zabo ezibalekile empilweni yabo, kepha ukuze bahlale phambi kwakho bezwe wena ukhuluma nabo. Siyakhulekela ke Nkosi ukuthi lokhu ozokukhuluma khuluma wena, sithule thina. Uma Nkosi usakhuluma singathuli usakhuluma, kepha ke kakhulu sikhulekela Baba ukuthuthumela ngezwi lakho. Sikhulume Nkosi ngokwesaba ukuze amazwi ethu angabi nenhlabathi. Baba wethu ngcwele, siyabonga ukuthi siqala kulolu hlelo size siyophetha wena unathi kanye nomlaleli ekhaya. NgoKristu Jesu oyinkosi yethu sikhulekile. Amen. Amen. Njomani, asikhulume ngale daba lwanayo inkonzo esiba nayo ngaso sonke isikhathi, inkonzo esematheni kakhulu, inkonzo ebizwa ngekhwezela. Awusithatha usibeke mfowethu.
Mfundisi, insuku seziphelile, insuku ziyasondela. Uma umlaleli becabanga ukude akacabanga useduze manje. Usuku akaliqophe eceleni, usuku umhla ka6 kuDisemba. 6 December. 6 December mfundisi, kusela amaviki ambalwa nje. Ebese inkonzo yenzeka, iconference lapho sihlangana khona nabazalwane bonke abathanda inkosi uJesu nabamfunayo befisa ukwazi ngalo Jesu sindisayo. Siyabamema umfundisi ukuthi bahlanganyele nathi kule nkonzo esibiza ngekhwezela. Sibiza ngekhwezela mfundisi ngoba iba kanye ngonyaka. La umuntu osehambe ibanga lakhe unyaka wonke seqala nokukhathala. Ebese le nkonzo iyamvuselela ukuthi khumbula uhambo lwethu alibalwa ngonyaka. Uhambo lwethu lubalwa ngokuthi ngamhla inkosi ibuya. Ilapho kuyobe kuphela khona ukusebenza kwethu emhlabeni. Ingakabuya inkosi yasibiza, kusafanele sisebenze, kusafanele siwenze lo msebenzi wokuvangela. Sivuselelana kanjalo ke mfundisi kule nkonzo yekhwezela. Kulokhu inikezwe isihloko mfundisi esithi sikhwezela ukuvangela. Ezinye zezinto zemsebenzi emihle umuntu athi mesindiswa asindiselwe kuyona ukuthi le msebenzi emihle kumele ayenze ukuthi asabalalise indaba ezimnandi zevangeli. Le ndaba zevangeli njomane kodwa ke sesobuye sixoxe ngayo le ndaba. Liningi ivangeli lapha eminyango. Futhi lonke leli vangeli noma iningi lalelo vangeli limbathiswe uKristu. lanikezwa uKristu. Imuphi lo Kristu abantu abazolalela ukuvangela? Mhlawumbe siqalela yini ivangeli? Seyijwayelekile lethu uthi ivangeli yini livangeli okuyovangelwa ngalo? Ivangeli mfundisi linye izindaba ezinhle zikaNkuluNkulu. uNkulunkulu esindisa umuntu esonweni esimholela ekufeni simhlukanisa naye. Ivangeli likhuluma ngento eyodwa nje ukuthi uNkulunkulu ukhiphe uKristu Jesu ukuthi azosindisa umuntu umbuyisele kuye. IngoKristu kuphela le ivangeli. Masikhuluma ngeivangeli sikhuluma ngoKristu yena yedwa engaxutshwe nalutho esindisa umuntu. Sikhuluma ngoKristu efika ezothatha isimo somuntu, ethatha isimo senceku. Sikhulume ngoKristu efa esiphambanweni efela isimo somuntu. Sikhulume ngoKristu evuka ekufeni eqinisekisa ukuthi nalabo bebefile ezonweni uma bekholwa kuye sebevukile, bavukela ekukhanyeni, bavukela kuye. Ivangeli lipheleliswe kuKristu kanjalo mfundisi engaxutshwanga nalutho. Lithi esinye istanza sale bika lethu namuhla sidlale lonke kucula iBethel. Ithi from my mother's womb you have chosen me. Love has called my name. I've been born again into your family. Your blood flows through my veins. Iloyo Jesu loyo ogazi lakhe kumele silizwe lichuza kuma veins ethu lingaxutshwe nalutho nje manje. Akukhona nje ukuthi silizwa lihamba lijuza emzimbeni yethu kuma veins ethu. Likhipha imisebenzi emihle yokuveza umbuso kaNkuluNkulu. Igazi leli elithi umuntu kadaziwa ukuthi uyisona esenza izinto eziphambene nje ngaso sonke isikhathi. Uma seyifikile lensindiso ufuna ukwenza ukuzothokozisa uNkulunkulu njalo, futhi akuveleli kuwe ile into ephuma ngaphakathi kuwe. Sithini kulabo abeza kule nkonfa bazozwa le indaba ezimnandi emkhathini? Kuhleleke kanjani, kuhamba kanjani leli gazi abazolizwa lichuza emzimbeni yabo lingagcini ngokuchuza liphinde futhi lithele izithelo? Sithini kubona kumiswe kanjani nje manje? Asiqale ngokuthi akeze umlaleli. Uma kukuhle kuye kumvumela inkosi imvumela angafiki yedwa ameme. Eze nabanye ngoba lokhu lesihaliso esisiveza manje
siyobe singena kusona sijula ngevangeli ngalolu suku. Njengoba sishilo umhla ka6 ungumgqibelo sizobe silapha esikoleni esaziwayo eMpumalanga ilokishi belaziwa kakhulu ukuthi eMpumalanga Township eHammersdale ngokujwayelekile. Sisesikoleni esibizwa ngokuthi Isibuko Sezwe. Isibuko Sezwe sisiphe imvume ukuthi singasebenzisa amagceke aso okuyindawo enhle mfundisi. Indawo enhle kakhulu sizobe sisebenzisa igceke labo lilapha mfundisi ku number 13 Khwela Road. Kuse3 ke la mfundisi. Kuse3 ogibela itekisi. Ogibela itekisi athuye 3. Uma isefikile ke 3 athi ngiyokwehlika estopini esontweni. Yabona mipitex mayimehlisa lapha estopini esontweni. Ephosa amehlakhe kwa left ezantsi uzobe sesibona lesikole esihle ngikhuluma ngaso. Uzohamba ngalo mgwaqo umfundisi uyozumbeke kulesi sikole. Ilapho sobe sihlangene khona. Futhi empeleni mesiqhamuka phezulu mfundisi ngendlela iview yakhona enhle ngayo uzobe seyibona le makhi enkulu elapha emagcekeni esikole abona ukuthi ilapho ngiyakhona. Inkonzo ke mfundisi iyoqala ngo 9:30 ekseni. 9:30. Eqala ngo 9:30 ekseni mfundisi iphele ntambama ngo 3:30. Asishoka ukuthi phakathi nendawo kuyoba nekhefu lokuthi abantu bathole okuyethunjini ngoba phela usuku lonke. Noma kunjalo ukungena mfundisi kumahhala. Inkonzo zethu zalolu hlobo asicharge ngazo. Uyafika nje uzodlizwa lenkosi uthole ikhefu uthole okuyethunjini sibuyela. Uma sekuphelile izifundiso soba nesession yokuqala sibe nesession yesibili. Uma kuphela isession yesibili sobe sesidedela imibuzo nezimpendulo. Wonke umuntu okhona afike elungiselwe nami ngifuna ukuzwa ukuthi lithini izwi likaNkuluNkulu ngalenkinga engibhekene nayo. Lithini izwi likaNkuluNkulu ngenkambo uNkulunkulu afisa ukuthi ngihambe ngayo. Noma yini ewumbuzo nayo ufika nayo ngalolu suku ngoba solidedela lokuthi nangumuntu izinto zakhe ayihambi kahle. Ucabanga ukuthi uthakathiwe, nangomunye ucabanga ukuthi uNkulunkulu akamthandi, nangomunye ushonelwa njalo sekuphelile umndeni sekuvalwe ngehlahla ucabanga ukuthi hayi uNkulunkulu uflathele lo muzi wasekhaya. Nangomuntu uthi ngiyakholwa but angiziboni ngikhule enkosini ngabe ngisindiswe ngempela. Babhekane nezinkinga ezahlukahlukene abantu, babhekane nemibuzo ehlukene. Bangayibuza leyo mbuzo leyo noma kumele babuze imibuzo emayelana nokuvangela nevangeli. Mfundisi sikhuthaza kakhulu ukuthi kube imibuzo ephathelene nokuvangela. Abantu mfundisi bayakuthanda ukuvangela, bayasaba. Abanye abazi ukuthi bazoqalaphi. Abanye abazi nanokuthi izimo ababhekene nazo ezenza bangavangeli ekhambeni kwabo kokukholwa. Yinto kahle inkosi esiyalile ngayo ukuthi zizokwenzeka lezi zinto zinivalele ukuvangela. Siyakukhuthaza ukuthi imibuzo kube ezomkhulisa ekutheni ngenza kanjani ukuthi ngivangele futhi ngivangele ivangeli eliyilo njengoba kade sichaza mfundisi. Imibuzo yethu imibuzo ngqangi siyafisa ukuthi kube njalo. Kodwa uma umlalele nomunye umbuzo ohlukile kunalokho siyayiphendula yonke mfundisi ngalolu suku njengalokhu sibheka ezwini ukuthi izwi lifundisana. Mfundisi kepha ngicela ukuyiveza le ingasali ngaphandle. Angathi umlaleli uma ngabe sekhona athanda ukushongo lokho bobaba ukungena kumahhala. Ukungena kumahhala futhi nokudla siyazilungiselela. Siyakukhuthaza ukuthi umuntu ozayo asho ukuthi ngizoba khona ukuze silungiselele ngokwenele angasali ngaphandle ukudla kwaphela kungafikanga. Uma engenzeka engathi umlalela ngayithatha le namba engizoyisho nje mangiqeda lamanje ukuyisho ayithatha ibhale phansi ngoba yona azosho kuyona ukuthi ngizobe ngiyikhona ukuze inamba zihlangane. Uma inkonzo umfundisi eyiqhubeka njenganalokho uNkulunkulu ebekile enhlizweni yabo siyolivula ithuba lokuthi abantu banikele njengoba nihlale nenza nje ezinkonzweni manizinikelela siyolivula lelo ukuthi banikele njenganalokho abantu benikela njengoba yebo indawo sesihlelele kuyona siyayikhokhela ikhona itende kodwa akuyoshiwo ukuthi ungena ngaloma lokhu uNkulunkulu akubeka enhlizweni yakho. Sikhumbule uNkulunkulu uthanda umuntu onikela ngokuthokoza njenganalokho eziqhumele yena ngalelanga. Ofisayo ukukuza sicela ukuthi athathe le number kuyona azosho kuyona ukuthi ngizobe ngikhona u065 965
8538 angiphinde mfundisi 065 965 8538 iyona number yoshoni osenda nje SMS athi ngiyeza ngingedwa noma ngiyeza sibabili noma ngiyeza sibathathu azishiya igama uma ikhona indlela ngalisho nalo ahamba naye ukuze sigcine inamba ezenele silungisele ngonela sizoyiphinda egcineni just before sivala siliguqisa uhlela asingene odabeni lanamuhla isihloko sanamuhla mkhathini jwayele kuba nomkhathini njomani ngiyaxolisa mfethu njomani umbuzo uthi ibandla linayo yini irresponsibility mayelana ne-welfare yamanye amalunga ebandla irrespective of isikhundla mfundisi izwi likaNkuluNkulu likuveza ezindaweni eziningi lokho kubuzayo ukuthi ibandla alikhonele nje ukuthi kube ama social gatherings noma kube gathering ebizwa ngokuthi ukuhlangana kwamaKristu kodwa abantu abahlangana ngokukhommandwa izwi likaNkuluNkulu lokho bekwenzela ukuthi baveze intando nombuso kaNkuluNkulu emhlabeni bese la waziwe enye yalawo ma-commandments ukuthi akubonakale ukuthi laba bangabantwana bakaNkuluNkulu bangabazalwane ngokuthi bebodwa bathandane lithi izwe liyokwaziwa kanjalo ukuthi ngempela singabantwana bakaKristu yenye indlela zokuthandana ukuthi sithandane ngalendlela sinakekelane uma singanakekelani izwi kaNkuluNkulu noma ngabe sithi siyakholwa kepha siwe singabangakholwayo ngoba sibathanda baseduze kwethu ngakho ke inkosi isinikelile lento yokuthi asibanekekela abakwethu sibone ukuthi ngaso sonke isikhathi noma bekhonza bekudla ukudla kwasemoyeni kepha banakelekile nangokwasemzimbeni benakekelwa libandla siyazi ukuthi siyayibamba lento mfundisi ukuthi izwi liyasho kanjalo ukuthi ifuna nombuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe qala konke lokho okunye uyakukunezela iqiniso lelo mfundisi iqiniso lelo kakhulu uNkuluNkulu uyakunezela okunye kodwa ukunezela ngabantu yilabo ngifuna ukuyakhona ukunezela ngabantu ngakho ke uma umzalwane esefika uma umuntu esesemzimbeni engaboni lento enezeleka khona ukuthi uNkulunkulu akakwenzi lokho uthume abantu ukuthi bakwenze lokho either abantu abakuqondi noma bamgolozela uNkulunkulu yini into njomani engadala ukuthi simgolozele uNkulunkulu uthe it's either abayiqondi or ukuthi bamgolozela I would like to believe ukuthi yinto le okumele oza kwethu nabafundisi bezwi likaNkulunkulu ngabe bayayifundisa lithi izwi lenkosi mkhathi wena njomani lithi izwi lenkosi from Genesis ukuya ku Revelation kusanyarizwe imithetho emibili one of lo mthetho ukuthi uzothanda uNkulunkulu ngako konke onako owesibili ofana naye uthi wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena uma ngabe kunento ebizwa ibandla kanti imiphi lemthetho ibandla eyifundisayo engale kwalemthetho ebaluleke kakhulu abantu laba ababuza uKristu abafundi bakhe abafarisi nalabo abamtestayo bonke bathi what is the greatest commandment uphendula ngaleyo ndlela uthi uthanda uNkulunkulu number 1 secondly uthanda umakhelwane wakhe so let's say then uma ibandla liwenza umsebenzi walo then ukuthanda abanye abazalwane it's an obvious thing uma kungenzeki kusho ukuthi njengoba ukubeka uyagolozelwa uNkulunkulu la njomani iziphi izinto ezingadala ukuthi abantu bamgolozele uNkulunkulu mfundisi okokuqala engifisa ukusho ukuthi izinto ezingadala ngifisa ukucacisa la ukuthi ngisoxela kakhulu ebandleni mfundisi ukuthi
uthando lwezinto eziphathekayo ezinye zezinto eziqinisa inhliziyo yomuntu bagolozela izwi likaNkulunkulu ikakhulukazi kule nkonzo esikhuluma ngayo namhlanje inkonzo lethi hlukana nezinto ozithandayo ukuze kusizakale omunye umzalwane hlukana nemali uma unemali ukuze asizakale yena hlukana nezinto eziphathekayo kokugqoka mangabe ngokugqoka ukuze yena asizakale into ke le isitha esisibamba ngayo umfundisi yokungathandi ukuhlukana nalezi zinto ezithandayo ikakhulukazi uthando lwemali mfundisi lento ingene izingene ebandleni lijabulele ukuba ne-bank balance enkulu kunokuba linakekela abantu kungathi ibandla lizokwenza i-investment kuzocollect imali ayibandla likho ngalokho empeleni inkosi ithi sizokubona lokho masiqhubeka la mfundisi ukuthi uNkulunkulu uthi masingabheka ama-balances masingabheki affordability asingabheki ability yethu ngokwemali esinayo masilalela ukuthi inkosi ithini bese senza lokho ekushoyo ithi ke ngizobe sengikwandisa lokho enenza ngakho ukuze babe baningi abasizakalayo ngosizeni lilulayo mfundisi ngiyafisa ukuthi sisekulokho mhlambe siyibone lento yokuthi inkosi isinikeze indaba ecacile ukuthi akubi into esiyithandayo kuyenza leyo kunakekelana ngiyamema umlaleli esekhaya ukuthi ahambe kanye nathi ke sifunde enye inkosi uJesu la isifundisa khona ngokunakekelana siyibandla noma ibandla linakekela abantu incwadi le engizofunda kuyona ngizofunda amavesi ambalwa mfundisi bese siyangena ke siyixoxe uma sifunda incwadi kaLuke 9 esiyijwayele uLuke 9 asibukele amavesi mfundisi ambalwa u12 kuya ku17 uthi uJesu la kade shumayele ephilisa abantu abagulayo basondela bamlalela abantu mase besondele sekuyenzeka kubonakala ukuthi kade behlela usuku lonke abantu balambile ebese kukhuluma abafundi bakheke ukusukela lapha ya ku verse 12 utheke kuthe seliyozilahla kunina abafundi abayishumi nambili baza kuyinkosi uJesu bathi kuye baxosha abantu bayemzini nasemakhaya asizungezileyo bangenise khona ukuba bathola ukudla ngokuba lapha sisendaweni eyihlanye wathi kubo bapheni nini ukudla kepha bathi esinakho izinkwa ezisihlanu nezinhlanzi ezimbili kuphela ngaphandle ke uma singahamba siyothengela bonke laba bantu ukudla lapho kwakukhona amadoda alinganiselwa izinkulungwane ezinhlanu wathi kubafundi bakhe bahlaliseni ngamaqembu angama50 benza kanjalo ke babahlalisa bonke wazithatha izinkwa ezisihlanu nezinhlanzi ezimbili wabheka ngasezulwini wazibusisa wazihlephula wazinika abafundi okwabazabele izixuku zabantu badla basutha bonke kwabutha imvuthuluka eyasala kubo engamaqoma ayi12 mfundisi into engifisa siyibone la ukuthi inkosi isishiyele isibonelo sokuthi ibandla kufanele libaphathe kanjani abantu abeze emzimbeni kaKristu okuyibandla uma siyibandla namhlanje akumele umfundisi ukuthi sithathe abantu abaxakekile ngaphakathi sibayise ngaphandle sithi kunama NGO amaningi kunama charity organizations amaningi sizonibhekela nathi siyibandla ukuthi ngiyalithola kuphi usizo ngoba nakho asifisi ukusebenzisa lokhu inkosi esithembe ngakho asikhumbule mfundisi uthi uNkulunkulu ezwini lakhe igolide nesiliva lingelakhe uNkulunkulu uthathe igolide nesiliva lakhe through abazalwane abakhona lebandleni abanikelayo walibeka lebandleni ukuze kusizakale izimvu zakhe inkosi uJesu ngakho ke thina mase silingoqa igolide nesiliva ongeleka kaNkulunkulu sikolozela uNkulunkulu ngokwakhe ngakho ke asingahambi siyobheka ama-organizations ngaphandle siyibandle senze njengezwe akube yithina esinakekela labazalwane abakhona ngaphakathi lento ethi angabi khona ngoba kuyenzeka mfundisi ukuthi ibandla
libuke ibank balance bese liyabonda incane incane kakhulu ebese lithi asizokwazi ukwenza lokho. Uma sibuka izwi likaNkuluNkulu uthi uNkulunkulu esizokubona la uma sibuka uverse 12 lencwadi lesifunda uthi senza njengabantu njengabafundi bakaJesu abathi akukho lutho la sisendaweni eyihlane bangabheka lokho abakuphethe inkosi esokubona ithi hayi lokho enikuphethe ikona kwenele banikeni kona lokho ukuthi badle lento ithi le bank balance encane kangaka sebenzisani yona iyona ezondla abaningi. It's interesting to note Njomane ukuthi uverse 13 uverse 12 abafundi baya kuJesu bathi kuJesu dismiss abantu baye emakhaya. uJesu uphendula ngegrammar kuthiwa it's an imperative okusho ukuthi impoqo okusho ukuthi it's a commandment ukuthi uJesu no angizowahambisa abantu nina bapheni ukudla. Uma inkosi uJesu umfundisi ikhuluma asokhumbula njalo ukuthi uNkulunkulu okhulumayo uthi manibone mina nimbonile ubaba ubaba ukimi nami ngikubaba ngakho akakwazi ukuthi athi uNkulunkulu enikeza lempoqo kula ku verse 13 uthi bapheni nina uyazi ukuthi unani sikhumbule sithe uNkulunkulu uthe igolide nesiliva lingelakhe uyazi ukuthi unike igolide lengakanani uyazi ukuthi usinike isiliva elingakanani ezibandla uma ethi asibaphe uyazi ukuthi sibapha kungakanani futhi uyazi ukuthi yena uzokwandisa kangakanani ukuze kufeze umsebenzi wakhe ngakho uma simgolozela la sigolozela uNkulunkulu uqobo and lento uthatha uNkulunkulu ithi inkosi uJesu bapheni nina ithi lama NGOs enhambe nowafuna lama charity organizations enhamba nowafuna ukuthi kuba yona awenza lo msebenzi mina ngiziqambele yami nina bandla ni NGO engiziqambele yona ezokondla abantu bami anikwazi ukuthi ni NGO yami bese nishifta irresponsibility ye NGO engiziqambele yona mina niyoyinika amanye ama NGOs engawaqambanga mina so uma sigoloza ukwenza lokhu sigolozela umsebenzi uNkulunkulu awubeke emahlombe ethu as his NGO njenganalokhu esho uyabona uma uyifunda lencwadi uthi nina ni NGO uma ni NGO mqondani into yinye ukuthi ngiyazi mina ukuthi nina nilibandla nginikeze ukuthi nenze lo msebenzi futhi nginikeze wona lo msebenzi ukuthi niwenze nginikeze wona ngoba ngiyazi ukuthi iyona mina ndlela uNkulunkulu engithola ngayo udumo ngani 1 2 mina ngizele abampofu ngakho uma niyibandla laphakathi kwenu kuzohlale kukhona abampofu ngakho kumsebenzi wenu ukuthi nihlale nazo khona abampofu phakathi kwenu labe ngibazele bazohlala bekhona phakathi kwenu ikenzeka mfundisi lento ukukhuluma ngayo yenzeke uma inkosi beyigcoba inyawo lapho beyigcoba ngamafutha bakhala abafundi bakhe nokuthi noJudas naye wakhala ukuthi awu imali engaka bakithi emoshwe kugcotshwa uJesu besingayithatha lamafutha siwadayise sithola imali eningi uJesu sethi ke lapha encwadini kaMatthew 26 uverse 11 uverse 10 yak 11 uthi khumbulani uthi nimhluphelani lo wesifazana owenze lo msebenzi ngoba wenza umsebenzi omuhle kimi like ithi lento lo wesifazane wazile ukuthi ubani ofanele ukukhonzwa ubani ofanele ukudunyiswa lo wesifazane nimsolayo and udumo lonke nokukhuleka kwakhe ukulethe kimi ebese eqhubeka ku verse 11 athi ngokuba abampofu ninabo njalo kodwa mina aniyuhlala nami njalo ngakho ke ibandla mfundisi linale opportunity lokuthi lenze linakekela abampofu ngalesi sikhathi ngesikhathi lisela sizophela leli thuba lizophela ithuba lokunakekela abampofu alibanekekela abampofu abangaphakathi ebandleni futhi uma linakekela lazi into inye
ukuthi bona bakhona njalo inkosi sizoya kuyona ngelinye ilanga njengoba ithe ngizobe ngingasekho siyophendula ngesikwenzile. Njomani, I find this thing ukuthi uma ngabe sigolozela impoqo i-commandment umyalelo oclear kanje, I mean verse 13 very clear, baphenini nokudla ithi lento sivuma ngemlomo yethu ukuthi uJesu uyinkosi phezu kweimpilo zethu, but akayona inkosi phezu kweingubo zami zokugqoka, akayona inkosi ezimotweni zami, akayona inkosi emalini yami. Uyinkosi to an extent le mina ngimvumela ukuthi abe inkosi ngayo. Laba mfundisi masibuyela kule ncwadi besiyifunda abebethi lo imoshelani le mali ikhomba thina namuhla ukuthi singenza konke kodwa uma sekuqala ukungena ephaketheni kimi empeleni singamane ngikhethe omunye uJesu maye khona kunalo Jesu ofuna ukungena ephaketheni lami sinjalo yet i-commandment yakhe la. Why then do we find it so easy Njomani ukuthi ngalesikhathi iphakethe lami ngilikhululele ndoda thizeni noma nkosikazi thizeni noma mndeni thizeni ngalesikhathi I go all out for lowo mndeni loyo noma leyo ndoda leyo noma lowo nkosikazi loyo yet phakathi nonyaka bonke labafowethu enkosini bangalamba I really don't care. Mfundisi iyasabisa ngoba leyokhuluma ngayo ngoba ngizwile nasesendlalelweni sakho kwesinye isikhathi ukuthanda umuntu kakhulu kunokuthanda inkosi uJesu to a point yokuthi sithatha uJesu simsuse esihlalweni sibeke lo muntu wethu esimthandayo. Ngawanda sibabeke ehlalweni ezikhulu kangaka. Ukuthanda kwethu kwenza izinto sifisa ukwenzela lo muntu esimthandayo uJesu sombuye simbone. Mhlamba sibe specific imfundiso. Sizombona uJesu uma kudlula le period ye festive season sesigcine lenkonzo yethu sizombuyisela esihlalweni but okwamanje kusahleli lo nkosi some appreciate njengoba samthanda kakhulu. uJesu ngim appreciate from January to beginning of December. For this month nje sizo appreciate ndoda thizeni. Njomani sikusho lokho ngokubheka ezwini lenkosi. It's because we are no longer slaves to fear. We are children of God. Mlaleli 086 1010 ila usithola khona sikhulume nawe inqo noma lapha ku 0737091991 sifuna ukuzwa ukuthi ingabe wena njengomzalwane uyasibona lesi sidingo sebandla. Mengikhuluma ngebandla ngikhuluma ngomuntu ngayedwa ozibiza ngomntana kaNkuluNkulu kanti ngikhuluma futhi nebandla corporately liphelele. Wena njengomzalwane uyasibona leso sidingo sokuthanda umakhelwane wakho nokuthanda umsebenzi kaNkuluNkulu. Asikwamukele emoyeni sawubona. Baba umfundisi uNkosi naba umfundisi umhloko nothimba lonke ntambama kuyisonto kumhlakanana sibingelela egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Mfokamini shaya njengensizwa nje. Baba cela ukuthatha amavesi nje baba avo engicabanga ukuthi azolekelela kulesi sihloko sanamhlanje sihle nesikhulu kangaka. Angiqale ngoLuke chapter 5 verse 6. Ibalekile ke le. Futhi sebekwenzile lokho babamba izinhlanzi eziningi kakhulu aze aqabuka amanetha abo. Ngithanda kakhulu verse 7 lana kacacisa khona ukuthi ke kubaluleke kanjani ukuthi ngisho xa uNkulunkulu wabumfundisi usengiblesse kangakanani ngirathi khamba kahle empilweni but ibalekile lokuthi uma amanetha ami azaqabuka kodwa ku verse 7 uthi abakhweba omana babo ababomunye umkhumbi ukuba bese babambise beza ke bagcwalisa imikhumbi yomibili yaze yatha iziko. Yabona ukuthi kudlelani la kuvela leyo kupho ukuthi bathi sebebambile amanethe segcwele cishe ukugabuka kodwa bangakhohlwa ukuthi hayibo kukhona abanye ozaba ukuthi ababomunye umkhumbi ake sibabize sizoshare nabo sizodla nabo. Ake ngivale ngaleli ke uJakobe chapter
2 uverse 15 uma umzalwane noma umzalanekazi behambaze beswela ukudla kwemihla nemihla kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthe kepha ningabaphi lokho okudwa ngumzimba lokho kusizani na amen. Amen mfokamini. Shaye qaphu umfokamini. Siyabonga kakhulu nawe ngenze njalo njengobaba umyeni lapha ku 086 086 1010 300 086 1010 300 noma ku 073709 1991. Asithathe nangu omunye asikwamukele emoyeni. Sawubona. Sawubona bamkosi. Sawubona. Hayi Njomani. Mina ngicela ukubuza ukuthi angazi ukuthi yini ukuvangela. Ngihlele ngilalela nje ukuthi angazi ngiqondi futhi. Kodwa manje engifuna ukwazi mina ukuthi ukuvangela ukuthi mhlambe sisindiswe okanye nisifundisela ukuthi simazi uNkulunkulu. Hayi understand yalele cela ngichazele nje ukuvangela yini ukuthi sisindiswe sisazi ukuthi uyinkosi nomsindisi okanye nisifundisela ukuthi simazi iqiniso nje ngayi. Mamshozi kanye Mgababa. Mamshozi Mgababa, very good question. Uzoyiphendula Njomani. Asikwamukele nawe emoyeni sawubona. Ngibingelele kuvuma FM. Umuso wamkhize lo. Wabe. Ngibonge isihloko bo baba. Isihloko lesichazelwa kahle ukuthi ibandla lingakheka makukanje ukuthi abanakho basiza abanganakho khona kuzokwazi ukuthi iqhubeke ibandla ngoba angikwazi ukukhonza nomuntu onganakudla olambile ngeke akufocus Yesu ibandleni ayikho into ezokwenzeka ebandleni kodwa makuthi lehloko lesi singangena nasemabandleni kungaba yinto enhle abantu basindiswe ngendlela right. Siyabonga kakhulu Khabazela. Nango omunye asikwamukele emoyeni sawubona. Sanibona befundisi njani siyabonga nje uNkulunkulu ngani ngathi nje ngikhumbula izwi la isicebo esibuza uJesu uJesu sitshela ngokuthi asitshele ngamazwi ekumele siwalandele sithi sona hayi siyakwenza lokho athi usalele ukuthi udayise konke onako ube sowabela abampofu. Siyabonga kakhulu kuwena mlaleli. Asikwamukele emoyeni nawe sawubona. Amen bafundisi bami. Ngiyakholwa uNkulunkulu sanigcinile. Siyabonga kakhulu ukufundiswa ngezwi likaNkulunkulu nazi nasithinta isihloko esikhulu nesibalekile. Ngizocela ukuthi ngazisho igama but ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe egameni lika Jesu. Ngiyakholelwa kakhulu ekunakekeleni abaswele ebandleni kaNkulunkulu. Ngiyakholwa ukuthi ngampela sabantwana bakaNkulunkulu sibizelwe lokho. And mina ngiyakubona empilweni yami kungenzela izimangaliso uNkulunkulu nje ungiphile lelo lihlo lokubona umzalwane oswele noma ngayiphi indlela la ngikwazi ukufinyelela khona ngilekelele ngamandla uNkulunkulu angiphe wona ngiyakwenza lokho. And ngisanda ukudiscover ukuthi igift uNkulunkulu angiphe yona namle. So uma ngingaxoxa nje ubufakazi ekhayeni lami imina ngedwa umuntu uNkulunkulu ambusise ngomsebenzi ngihlala noma ngihlala nobhuti wami nosisi wami nginengane yomfana usisi wami nomntwana wakhe. So ngiyabanakekela ekhaya but I've just discovered ukuthi ngenxa yalesi sipho engisiphiwe uNkulunkulu sokwazi ukunakekela even though kungekho right ngaleyo ndlela kweyami impilo cause ngisamkhola uNkulunkulu ngisabakhulekela ukuthi nabo uNkulunkulu ababusise but ngibuka uNkulunkulu nje enze imangaliso kungabe bukhuni empilweni yami ukwenza izinto ngikwazi ukufulfilla okwasekhaya idingo zasekhaya ngikwazi ukubanakekela ngendlela efanele at the same time uNkulunkulu angiphe futhi lawo mandla okunakekela lo onesidingo ebandleni. So nje inkonzo enkulu nebalekile nefanelekile kuthina njengabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Amen. Asibonga kakhulu. Sikwamukele nawe emoyeni sawubona.
Ayibonge inkosi. Awu bamajola. Nami ngokwandaba inkosi nobaba njengomama njani ntambama. Awu siphilile bamajola, niphilile nani? Siphilile nkosi yami, siyambonga uNkulunkulu ntambama ekhaya. Yebo baba. Cha nkosi yami umbono wami uthi ukuba kuya ngami abe onke amabandla anayo le project yokubhekelela abantu ngoba ngeke size silingane emhlabeni. Laba abangenalutho bangayizweli sebebona sebeyinto engelutho phakathi ebandleni, bekhona abanye abangcono ukunabanye. uNkulunkulu wayibeka kumina lento kakhulu ngayithatha ngayidlulisa ebandleni ukuthi njalo ngenyanga asiqoqeni ukudla sekufake endlini kaNkulunkulu, ukuthi wonke umuntu oswele angayizweli ukweswela ebandleni. Abantu abaNkulunkulu bajabule bathokoze, siqoqe ingubo sibeka la isontweni zikhona ziningi bayagqoka abantu, asishayi icilongo baba uNkosi kodwa sikhuluma ngenkonzo ebekufanele ibe khona kuwo wonke amabandla kaJesu. Uthola ukuthi umunye umuntu uyakhala enkonzweni ucabula ukhaliswa amandla kaNkulunkulu, kanti ukhaliswa ukuthi mephuma la uyodlani ekhaya akukho lutho. Okwesibili ebandleni bese kuba khona abantu abaneso elikhali ukubuka ukuthi sonke si right yini khona abangekho right. Laba ngekho right abalekelelo basize bayizwele nabo befana nalabo abantu abanotho. Lokhu kubalekile kakhulu ebandleni. Ngiyenze ngaba nalento ukuthi ngoDecember 25 ayikho into ebalekile ukuthi ebandleni ihlangane sonke ebandleni sodle lunch ebandleni ngokulinganayo. Kungabikho abazodla kangcono, kube khona abangazukudla kangcono, mhlawumbe kube khona abangazukudla lutho nje, kodwa sithi yohlangana sonke enkonzweni sidle ngokulinganayo. Cabanga ukuthi uNkulunkulu uyojabula, uyathokoza ngalokho egameni likaJesu. Ilokho nje baba ukuthi okube kuya ngami amabandla onke abanayo le project yokubhekelela, ukulekelela, ukusiza abantu bakaNkulunkulu egameni likaJesu. uNkulunkulu anibusise baba, ngigcine nemndeni yenu nabalaleli balomsakazo egameni likaJesu. Amen baba Majola, kuhlale kuyintokozo njalo baba Majola ukuva uzo lwakho novo lwakho ngalezi zindaba. Umbongeni kaNgumane uthi ngibingelele abafundisi umndeni wonke wakaNgumane unilalele ukuzwa uNkulunkulu ekhuluma. God bless, siyabonga. Bese ethi uzifikile kaMawulana, greetings my favorite men of God. Sesiphinde safika leso sikhathi senjabulo kithina ukuzolalela the sound doctrine teachings. Siyaya kwikhwezela by God's grace. Bese phendula usisi Metsika Mngoma athi I hope I will see you when azifikile kaMawulana. Usekulindele usisi Metsika, ngiyacabanga abaningi futhi abakulindele. Ntomfuthi ngamafithu sanibonani bafundisi bami, ngihlezi nginani namhlanje seside isikhathi ngagcina ukunibona live, kodwa ngihlezi ngizilalela. Inkosi inibusise ngomsebenzi omuhle, uJesu umuhle empilweni yami. Kusho Ntomfuthi kaChiliza eNanda eMatiko. Ukhayelihle kaMthimkhulu uthi amen bafundisi bami. Ibandla has a full responsibility ukunakekela abaswele, but very few enza lokho. That's sad njomani. Instead aqola ngisho abafelokazi kuthiwa makondliwe umfundisi ophilayo ongaguli indawo ukuze akazisebenzele ongaguli indawo futhi akazisebenzele. Ibalekile lekhulunywa uMamthimkhulu Mkhathini, and asithi abefundisi banga appreciate asikusho lokho, kodwa makanga appreciate umfundisi uma ngabe kunabantu abalambayo la ekhaya. Akwazi ukuthi umfundisi uthola iholo or umfundisi uyasebenza njengami nje. Njengoba angisiboni isidingo sokuthi why fanele kuphuma imali ezinkulu zonikeza umfundisi osebenzayo njengami njomani, ebese kunabantu abalambayo la ekhaya.
you know, if at all ku-fair kunikeza wonke umuntu bese ke bathi hayi mfundisi nawe siyakubona yawenza umsebenzi omuhle naku it's a good appreciation, and I think kuhla befundisi bakwamukele lokho. But uma kuzolamba abantu esontweni from January to November bese kuqolwa abantu njengokusho koMamthimkhulu, yazi uthini umpostoli Paul incwadini yabaseGalatia, uthi lo mfundisi ushumayele elinye ivangeli okungelona ivangeli, uthi noma ngabe ingelosi ifika isho njalo uthi mbambeni ngebhluku nimphonsele ngaphandle nimxoshe. We should not allow such things to happen emzimbeni kaKristu. But ke asikho lapho. Nawo lasikhona ngike ngibone izidaka kusho mina kusho umlaleli uthi bafundisi bami ngike ngibone izidaka zinikana ngisho ugwayi zibhema zibe zintathu kanye nabaphuzayo bayaphuzisana bese banikane o lift ukuya ezindaweni zabo zobumnandi. But somehow it is very rare umzalwane akuphe ilift kuhanjwe ndawonye siyokhonza inkosi yamakhosi onemali izimpahla akavumi ukuthi athengele aphe amalunga ebandla noma umzalwane ake athenge nje ukudla anikele umakhelwane. Izwe lenza umyalezo wamakhola ne-Christian are lacking. May the good Lord help us. Lesifundiswa sizivula amehlo akusho mina kusho umzalwane ongazishongo ukuthi ubani njengoba ngithathe nangomunye uthi amen bafundisi sihle kakhulu isihloko sanamhlanje. Inkinga ekhona emabandleni ileyo ukuthi kubhekelwe abefundisi kakhulu yibona nje njengoba sekuyilesikhathi sonyaka kwenziwa ama appreciation komfundisi ukuze kushiwo ukuthiwe kumele kuhlangane 200,000. hayibo ngifunda kahle kuze kuhlangane u200,000 lapho kumele ukucontribute isho ugogo nabe pension. I hope befuna ukuthi 20,000, because if it's 200,000 then that is sinful. Ngiyaxolisa nje but it is sinful. It is sinful ukuthi umfundisi uzonikeza u200,000 rand amalunga ebandla nogogo abangena pension balindele ukuthi kwenzeke. Angazi noma wenza iphutha umzalwane kodwa ubhale 200,000 rand njoman. Nxa isikhathi ngicela ukuphendula lo mzalwane oyedwa empeleni uthe unesipho sokwenza lenkonzo yokupha ukunikela amazwi enkuthazo lawa sihlobo sami kuwena ukuthi ungayeki. Incwadi yabasesibili yabaseKorinto chapter 9 uma ufunda ku verse 10 ya 11 uthi uNkulunkulu kuwena onjalo umusa wami uzochichima kuwe, imisebenzi yakhe emihle izokwandiswa uyena uNkulunkulu ayizuzandela ngokuthanda kwakho. Ebesithi mayiqhubeka ithi njengoba umuntu onikelayo uzobona kungathi ayanda ama means akho okwenza lo msebenzi wokunikela, ingoba uNkulunkulu owenze njalo uthi yawandisa ama means ukuthi anikele. Ngabe unikela ngokwenza, ngabe unikela ngemali, ngabe unikela ngokudla, uNkulunkulu yakwandisa. Uthi lokhu kwenzela lokhu verse 11 ukwenzela ukuthi ukuze ukuthi ngale msebenzi oyenzayo kwande ukulunga kwabaningi, kwande abantu abasindiswayo ngokubona uNkulunkulu esebenza ngawo. Ngiyathanda ukuthi ngiyayiparaphrase ngenxa yesikhathi mfundisi uzoyifunda umzalwane ekhaya 2 Corinthians chapter 9 ukusukela uverse 8, 10 and 11. Umzalwane omunye okhuluma ngensindiso ngicela ukuthi akabheke uRomans 1. uRomans 1 uyasho mawuqala kuverse 2 ukuthi inkosi yathembisa long time ago ngalensindiso ngabaprofeti, manje seyilethile lensindiso uJesu engaxutshwe nalutho lo Jesu. Abese 2 verse 5 lo Jesu lethu ukulalela. Ebese kuthi mangabe abantu belalela lo Jesu ngalo Jesu oshunyayelwa yiwena njalo sihlobo sami ofundiswa wena bese kuba khona ukukholwa ezizweni zonke. Uma ngabe abazalwane abaxakekile la ekhaya bayathola ukudla, abogogo bayanakekela, ama pensioners ayanakekela, mpheni umfundisi weni 200,000 rand. Happy mfundisi, hallelujah, siyamdumisa. Kepha uma ngabe abantu bayalamba la ekhaya umfundisi uyena othola 200,000 rand, that is sinful. Futhi uNkristu akayona inkosi yalelo bandla.
Mfundisi wakho loyo yena inkosi phezu kwempilo yakho ephethwe uKristu oyiphendulela phambili. Sikhathi sithi mina nomkhathi nonjomani umkhathi njomani angazi why ngikubiza ngomkhathini namuhla. Isikhathi sithi asithi khumu. uNkulunkulu akubusise njomani, uNkulunkulu akubusise nawe umlaleli ekhaya. Asibonane ngeSonto elizayo. Qaphela, funda phela ukuzifundela iBhayibheli. Ngokwenze njalo awusona students kaNkosi noma sikanjomani noma mkhathini noma ndoda thizeni ke noma nkosikazi thizeni students kaMoya Ingcwele uqobo lwakho. uNkulunkulu akubusise. Sibonane nawe ngeSonto elizayo.